Njani? Saphela Hayi, ngithe ngibuze la ukuthi kungani uhambe izwe lingaka ungavela iqembu la ngakithi elibizwa amaSolafuna. Ngawuchaze mhlawumbe kabanzi ukuthi yini lekuthathile kangaka kulona uzisiye kule la. Angiqale ngibingelele bese ngilungisa lapha amothi iqembana. Asilona iqembana, iqembu phela. Mina kumculo ngiyawazi sengiwenza isikhathi eside, ngiyawulalela futhi wonke nje inhlobo umculo khona. Kimina akekho lo muntu labantu ababizwa ukuthi amavukana noma khona umculo omdala noma khona umculo omncane. Kimina abaculi balingana. Ngoba uthola abaculi mhlawumbe umtholi une-album eyodwa kodwa umtholi ukuthi uyashisa abantu. Okungilethe lapha ke ukuzobona amahlalamvula enza into yawo esengiyibona kaningi. Mhlambe mangalanda umlando modu ukuthi sihlangane kanjani namahlalamvula ngingagcina iphela nale cassette esikhuluma kuyona. Amahlalamvula sengiwabona kaningi cishe mangaphazami sesibe nawo kabili egoli. Engiphawula into engayiphawula kubona ngaqala ngiphawule laqala ngokomdlalo my perform anomdlalo sibe nawo emzimhlophe egoli saphinde saba nawo eGP Park konke lapha afike khona abantu basala bekhuluma ngawo basala bekhaya bese siza lapha ke engomeni ukuthi yini le enza ukuthi ngisuke egoli ngize la ngoba ngilapha nje amahlalamvula angilethela umculo njengoba sengishilo ukuthi sengiwenze isikhathi eside ngiyawulalela kuyibhizinisi kimi into futhi engiyithandayo engiyenza ngokuyimisela uma ngisengilalela. Ngiyawuthanda umculo owakhaya abantu njengoba wazi ukuthi umculo uyibhizinisi kuthina njengabantu abaculayo kodwa seluleke siphinde seluleke nesizwe futhi esiphila kusona. Amahlalamvula ayikho ingoma engeke ngithi mangiyilalele bese ngithi insizwa zaseyifeza inhloso zazo noma kukhona ezimtshenayo ngokuthile ngengxabano abake baba nawo ngakubo noma lapha bahlala khona bese bethi ubani wasiphatha kabe endaweni ethile bese bethola inkundla ukuthi mase befika emculweni bese bekwazi ukuthi bakhulume indaba. La emculweni akuyona indaba yezimpi nalapho kutshelwana khona indaba kodwa la emculweni senzani siluleka isizwe sijabulisa abantu sikhuluma ngeenkinga ezikhona ukuthi mawunenkinga wena onayo ekhaya ungayilungisa kanjani nokuthi lo nkinga wena onawo lapha ekhaya akuyona yakho wethu. Sibonela ukufa kwabantu babulalana abantu othandweni umuntu ayibulale yena abulala umkakhe azabulale nezingane ngenxa ukuthi xa kuwukuthi akazi ukuthi le nkinga abhekene nayo ngaleso sikhathi bangaki abantu abanawo. Lelo vangele silishumayezayo kuthina izinto ezikhona emhlabeni ungathi mawunenkinga wena noma nginenkinga mina bese ngitshela ukuthi lo nkinga yami bese ngigcina ngithatha isinqumo sokuthi kufanele ngiyibulale. Wrong. Sibuze xa uthi le nkinga onayo wena ungani ube nawo na wedwa emhlabeni ongaka uthatha isinqumo sokuthi uyibulale. Yilo nto kaMahlalamvula ayenzayo khona le ngoma lethi hlala kahle angizukuchaza ke ngayo ukuthi ithi hlala kahle ngoba kwenze njalo. Muyilalela le ngoma leyo uyathola ukuthi ukhona umlayezo othile abawudlulisayo kubantu besifazane ukuthi uma umuntu wesifazane kufanele uhlale kanjalo ngoba uyazi ukuthi thina njengoba singamadoda nje ihlo liyabuka bese ulandela inhliziyo hayi ukuthi umuntu ngoba umthanda kodwa ngoba usubonile ukuthi kunendawanyana lapha yakho osuyibuke wayithanda sogcina ucela hayi ngoba umthanda ngokubalula kwabantu besimame usekunikile njalo uyedlula futhi ngoba yena umuntu ojwayele ukuhlala kabi bawuphinde futhi nabanye bamcele futhi uyaphela njalo umntakaThixo lo uyaqamba ufica isikhathi sokuthi sogana lento yogana ayisayakho iqedwa abafana kade lokhu beyicela ngoba kade lokhu ehlala kabe iveza khona ingoma ekhasi nomgqobagqwaba angibabuzanga namba bakhona kodwa ngiyalalela ngayilalela lo ngoma le inomlayezo yona iyodwa mayikhuluma ngekhasi nomgqobagqwaba ngakithi engudwini ngazi ikhasi nomgqobagqwaba isihlahla esikhulu esiba namahlahla esinaba namaqembu amakhulu angaka elithi maliginqika la liphushwa umoya ulizunga le maqhamuka umoya ngapha
uzoshaya ushonsele mawuqhamuka umoya ngapha ushaya lapho ke ngakhona umoya le ngakhona inkulumo leyo ukuthi umuntu ungabe yithatha ungathatheki kalula mawuqhamuka umoya ukusale uyale mawuqhamuka umoya ukusale uyale mawuqhamuka umoya ukusale uyale awusungena umuntu inkulumo ede ayicishe ifane futhi nayo le esengikhulume ngathi hlala kahle uyabona ukuthi ke kunomlayezo lapho umuntu oseke wayizwa lo ngoma leyo noma lesingoma sengiyibalile umuntu oneyindlebe nomuntu osenawo unembeza nomuntu onaso isimilo mawuke wezwa lezo ngoma ungakazi uzizwe kufanele ukuthi uzizwe khona uzokuthola phakathi senombuzo Saqhubeka hayi ngaqhubeka hayi sobekile ngiyabuza bese ngithi ke le album le yamahlola mvula i-album yesibili ngicabanga ukuthi nje uNkulunkulu ngoba esesihlanganisile esasigcinile futhi uyena owaziyo uyena oyakuhlelile ukuthi kohamba kuhambe namhlanje uqondane abe la kwamasho namhlanje esehlangana namahlola mvula ngoba ngineqiniso lokuthi umqondo owodwa awukwazi ukukhipha into eyodwa ephelele ungayenza ngaleso sikhathi leso wena uwedwa into yakho ibe impumelelo kodwa makukhona omunye umqondo omunye oseceleni futhi kuzoba khona i-distance noma indawo ende enizoyithatha nihamba ngomqondo owodwa manihlanganisa umqondo owodwa niba ningcina kuphumane kuma into eyodwa esindawo nehlangene epheleleyo okungijabulisayo lezi nsizwa lezi zinsizwa engaphansi kwenkolo nami-ke ngumuntu ongaphansi kwenkolo sengineminyakanyana ngibhabhadise ungaboni ikhanda leli nje akulona ikhanda engikhonza ngalo inhliziyo ngumuntu okholelwa kakhulu ekuthandazeni futhi ngiyawazi umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu yini aseyenzile kimi neminyaka sengiyiphilile ziningi igigaba esengidlulile kuzona ngaphandle komuthi nangaphandle kwani angiphathi isibhamu angisazi isibhamu ngesandla sami kodwa isibhamu sami sinyoshemba kuphela engeke ngithi mangicela ngithi uNkulunkulu namba bethi kukuthi kodwa wena iqiniso uyalazi ngithemba wena kuphela bashabalale nje izitho zami ishabalale njengamanzi engena esihlabathini engisho ukuthi ke njengoba namhlanje silapha nje kuzolontshwa i-CD yamahlola mvula ikhasi lomgqabagqwaba enomlayezo kusazoba khona enye futhi yesithathu nesine into eyosihlukanisa nawo ukuthi uNkulunkulu mayesethe hayi senisebenzile senikwenzile ebengifuna nikwenza ukunihlanganisa kwami sengiyamthatha komuntu ongeke kube mnandi-ke kodwa futhi ngesikwala sisazoya phambili namahlola mvula siphana umqondo siqhubeka siya phambili kukhona ingoma eshodayo zenkonzo sikaze sizenze engicabanga ukuthi lezo ngoma sayikweleta mina nami sengike ngaba nayo eyodwa kwi-albhamu yami ezayo sobe khona sothi mhlawumbe bembili bentathu eyikhuluma nje ngoNkulunkulu kuphela bese siyabakha abantu ayisekho insizwa angikhulumi kabi mina ngikhule ngigodla induku yami ngiyibhungu ngikhephetha ngiyibhungu ngiyeqa amatshe ngiphula amazolo ngiyoshela intombi lokho kungasenzeki namhlanje sekhona nezinto ezeningi lokho khona lokho akubizi o-Facebook, o-WhatsApp, o-Twitter, o-BBM nakho konke lokho hayi mina ngisakholelwa nje ekuthenini uma kunentombi engiyibonile enhle awudongo ngakwabani isho ngakuthola kanjani bese benza lento yenyuka ukuthi hayi mina ngitholakala la sengiyethatha-ke ifoni ngikhulume kodwa nje angiboni ukuthi imizi isakheka ngendlela ekuyiyona yona yini umculo sakha imizi ngawo yobaba ukuthi imizi yakhe njengoba sizele obaba nje obaba bathe bazela amadoda mabezele thina fanele bakhe imizi nathi njengabo sasizale nathi kube nemizi esiyakhayo siyakhele obaba njengoba obaba bebakhele omkhulu imizi nathi kufanele siyakheke imizi ngani ngokuthi fanele siganwe sisebenze silobole senze lokho nalokho kuhle utshala abo wakho umuzi awukho umuzi wesidalwa mawuyintombazana awukho umuzi wesifebe ngalo mculo-ke izinto esiyikhulumayo lezo sibuyisa abantu umuntu uma esephumile selahlekile ma unendlebe uthenga umculo lalela phansi wethu lo muntu uyakhuluma nakuba iqiniso libuhlungu uma kunengoma eshayayo dlomo nawe ngcobo ekhuluma iqiniso uma ikhuluma ngento wena oyenzayo
ihlala kabe ngathi iyimbi kanti cha yimbi ukuthi kuphela ikhuluma iqiniso liyahlaba yilokho ke sikwenzayo singabaculi namahlola mvula esizoqhubeka sikwenza futhi uNkulunkulu mase sesephupheni. Ngiyabonga.